Hallelujah. Exceeding sibonga wena wethu. Wena wethu. Exceeding sibonga wena wethu. Yes, Lord. Yes, Lord. Umuhle uNkulunkulu wethu ongcwele. Master Jesus. Sizithola sesinawo ubuhle bakho Nkosi. Yes, Lord. Uma ngabe ubungebuhle kithi ngesikho na. Thank you, Lord. Kodwa sibone ungcono. Ukuba sophele. Ukuzithola izinto ezinhle kuwe. Ubuhle. We thank you, Jesus. Nkulunkulu. Sisuka kumele siyephi baba. Kube imamalisi impilo yethu. Uthe ubusisiwe themba lakhe likuwe. Yes, Lord. Sithembe kuwe Nkosi. Yes, Sithembe wena Nkulunkulu. we trust you. Kuzo zonke izinto. Yes, Lord. Sithembe wena konke Nkulunkulu sesingenile. Siyathemba ukuthi sothi siphuma la Nkulunkulu. Sothi siphuma la Jesu. Sothi siphuma la Nkulunkulu. Sobe sesiphethe into zethu sibekele zona. Siyabonga Baba. Udumo nenkazimulo nebonga kuma kwakho. Egameni kaJesu Kristu Nkosi.